Ngoba nabo nesibindi Sobuza khonokho bovodliwa zinjini. yabo. Yasexhobe yaseJolvet uzudla ziwupindelela. Sobuza nayo inkinga mfowethu. Insolo ziba ningana zithi uphakela umthakathi usedlile. Usedle imali. Usedla imali sobuza. Bathi amandla asehlile. Bavale lehleni. Phela sobuza phela lento ungayiqinisi kumina kakhulu. Ngiyabuza ukuthi yini ebefanele ayihle. Wena sobuza uthini? Uthi udlile noma kadlanga? Manje kwimali inhlanhla yakhe ngoba usebenzile. Sebenzile. Umuntu osebenzile udinga ukuhola. Yabo. Yeah. Ngoba kuba beyinqaba le mali beyobuya ayitholeni. Belifaka malini nomphakathi umthakathi esuka le wona ngoma egoli. Besingafake lutho. Asifaka malini umphakathi umthakathi esuka la e-Eastern Cape. Besingafake lutho. Wabuya umphakathi umthakathi nina niqhubeka nomsebenzi yena ngithi. Sobuza. Bethola malini bethola malini ngalokho wena lutho ngithi. Sobuza. Hamba ntanta wonke umhlaba lo. Benongezwe. Nike namxhasa ngamalini. Hayi asikaze sobuza. Mase ufike ukuthi amaphosa semxhasa ukuthi umbhikisho uqhubeke niyakhala. Ukufa bekuseduze. Bekula ukufa. Abantu abadayisa idrug bafuna umbulala. Sobuza. Yabo. Ngoba ubulala umsebenzi wabo. Ubulala umsebenzi wabo. Baningi abantu abebedla ngalekhe ngaphandle abebefuna ukumbulala kodwa wahamba nesibindi. Sobuza. Bekusuke isikhathi sokuthi ahole uphakela umthakathi. Uma kuwukuthi uholile. Mawe ngokuthi uholile inhlanhla yakhe leyo. Sobuza. Ubani kodwa bengawunqaba u3 million sobuza. Ubani ongasebenzela mahala Terminate. Sobuza. Ubani futhi ngoba kuba beyinqaba lapha mina ngimbona ukukhona bezomnika omunye. Lalela nje abantu abangabethena unqaba u3 million. Yeah sobuza. Ngenxa yabantu futhi ekhanda kaphili. Angikuzwa sobuza ungakuphi kantona sobuza. Ngiyakutshela ukuthi akekho umuntu onganqaba imali. Ningakhuluma nokuthanda nokuthanda. Imali ayinqatshwa. Sobuza. Ngoba ngeke uphinde uyithole ndawo. Uzothola abantu umuntu bengamnika leyo mali make ukuthi bamnikeze akekho sobuza. Ubani bengaphila amnika. Engalokho ethi lokho ebhize umuntu labantu abangamthathi ngalutho. Abangamniki lutho. Yeah. Asazi umnike lutho thina uphakela umthakathi. Futhi bengeke somnike lutho. Awu sobuza. Okusho ukuthi sithi sobuza idla mfoka ndabandaba mawukuthi udlile. Mawudlile ndabandaba adlana. Kanti wawuzucebe nini wena? Sobuza. Aqhubeka kodwa nomsebenzi. Sengahambela ngendlela thina. Kuyena mawukuthi ukhathele. Yena mayekhathela phumula. Baba mase mbabuze ke manje into lezi bebuya bachele ngabe bakhokha malini bona kuyona. Bayazi umfana abandaba oyisike ngamalini. Bayazi into lezi ukuthi imalini. Le yenza ukuthi abantu bangalwi. Abantu abamodern million bengali bebanjwe le nto lezi. Hey sobuza. Imalini le nto lezi yani. Makukuthi bekukhokhwa yona leyo nto khokhelwa leyo nto sazelaphi. Mawuna baphosa bekhokhela zonke lezo ndleko nikhalelana. Sobuza mfowethu uyibeka kanje? Njalo. Injalo bhuti. Ukuthi uthi sobuza thina asingakhaliswa sikhaliswa umona. Ziningi indleko angene kuzo no petrol behamba yonke lento. Usuka kwaNongoma eStern Cape imalini. Sobuza. Uthi uyazwa ukuthi usegoli. Uthi uyazwa usegoli. Uthi uyazwa ukuthi usehadini. Uthi uyazwa kamhlabeli ngani? Usehadini. Uhamba ngani? Sobuza uhambe. Intelezi mfowethu. Intelezi ke. Ibisapho ubani obeba sobuza. Obeba supporter emalini zentelezi. Uyabiza le ntelezi sobuza. Hawu kodwa mina nginankinga nje. Mayiholile umfowethu siyambongela. Sobuza. Bese kufika isikhathi sokuthi ahola. Yeah. Ngoba lo muntu unengane, unomusi, yazi. Unabafazi. Sobuza. Ngoba bentata wonke umhlaba nje badlani bonke labantu la. Sobuza. Bafuni manje kuyicabangela nina nodwa. Hayi sobuza angibonge mfowethu onendlebe uzwele. Bayakuzwa ukukhala kwakho sobuza. Umsebenzi ke mina noma bengathi ngingakuyena vele ngingakuyena mayidlile udlile naye bekozobe ninelambile. Ashuthi yasobuza mabethi singakuyena sobuza kofuna nathi asiqalazi. Awuyasazi isitholakala kuphi. Sazi izibandeni. Siyabonga sobuza. Yazi kule ndaba kaphakela umthakathi nokudibana kwakhe nopresident. Ngiyafuna siyibuze imibuzo nje ethile seke siyibuza ukuthi now that abantu babelieve ukuthi kungenzeka ukuthi bafinyelele kuye kungenzeka ukuthi ubribewe. What is the inhloso yayo yonke leyo nto leyo? Because mina ngokwami nginento ethi akabribanga and
kukancane ukuthi ungabribe umuntu ngokudibana naye just ilanga eliyi-1 and already umnika imali yokuthi ayeke wonke umsebenzi ade wenza i-build up engaka to i-30 zikaJune. Kimi ayenzi sense, and so I think ukuthi in a way lento lena ibe i-byproduct. Mhlawumbe upresident was concerned ukuthi kungenzeka kulimala abantu and wanted to meet abantu, but ngiphinde ngingaxoli ngaleyo nto leyo because nginento ethi upresident knew ukuthi uPhakela uMthakathi akasebenzi yedwa. He knew ukuthi labantu bawu-3 abakwi-forefront but wabiza 2. That means upresident knew ukuthi into ayenzayo yena ukufaka isandla semfene so that sikhuluma into engasadibani sisonke ezabantu abasupport i-march and march. And I think kuleyo party leyo ube successful because uma uthi uyabheka manje asisakhuluma ilanguage eyi-1. Kunabantu abathi hayi uPhakela uMthakathi kukhona kufumbathile, abanye bathi akafumbathanga, and I'm one of abantu abathi ayikho into asithengise ngayo lapha ngaphakathi, because into esiyidingayo kuPhakela uMthakathi iyi-1. Sidinga ukuthi asi-organizele abantu and aphushe njengoba bekaphusha, njengoba enze iSlondon, njengoba enze eGoli, zonke izindawo. Sidinga nje leyo nto leyo because leyo nto leyo i-raise awareness to everyone, abone ukuthi sifuna ugovernment ukuthi athathe izinto ayithathele phezulu. Now uma sithi uPhakela uMthakathi uthola imali ukuze abuye umumva, leyo nto leyo ngeke sikwazi ukuyiprova ngento eyenzeke 5 days ago. Sizoyiprova ngokuthi over time kuzomela sibonene kuPhakela uMthakathi ukuthi useyithathile imali. So kumele sibone itune yakhe ukuthi usayikhuluma ni language eyi-1 or useyashintsha. Now nakulento engisho i-risk because sizothi uyashintsha kanti ushintshwa yithi futhi. Ngikwenzele nje example, uyabona manje uPhakela uMthakathi uhlukene kabili. Into nje abantu bathi uthola i-bribe njengoba edibane president. Into i-1 ke manje is that it's either yena uyayeka so that aclean igama lakhe because egcineni akaholi mosi for kwenza yonke lento le. So if eyeka out of frustration and the criticism eyithola from abantu, kuzothiwa vele imali uyithathe, that's why ayeka. Yebo, uma eqhubeka and uyabona ukuthi uqhubeka kwakhe uqedwa yithi motivation because thina siphinde sithi hayi uPhakela uMthakathi ufumbathiswe into ethile, of which ke mina ngibona ngathi i-greatest enemy la yithi thina abantu ekade sifuna futhi ukuthi into iqhubeke. So angazi ukuthi noma lama ukuthi kunzima ukuwabona ama-comment ukuthi asuka kumuntu oyayo kwi-march or asuka kumuntu ongayi kwi-march. And at this point mina ngibona ngathi into better ukuthi make this time around siyifundise ukuthemba iy'nkokheli zethu, siyifundise ukuthi uma umuntu sithi uyi-leader ake simyeke asikhokhele until sonke sibe nobufakazi of enough ukuthi uyahluleka ukusikhokhela. Because okwamanje we don't have evidence ethi uPhakela uMthakathi u-corrupt or uPhakela uMthakathi u-receive i-bribe. Asinayo. I-evidence esinayo ukuthi uPhakela uMthakathi ever since ajoyine i-march and march umsebenzi wavele wawenza walula ×2 more than before. So I'm not sure ukuthi lana thina siyayi-understand ani role esiyenzayo ukuthi yonke into esiyikhuluma mayifika kuPhakela uMthakathi izofika yenze ini kuye. Because manje whatever action azoyenza, whether le nkulumo zethu ziyamhetha or azimhethi, if efuna ukubuya umva kuzobe ngathi vele uyitholile imali kanti imali uzothola kayitholanga. So I feel like in a way our greatest enemy right now yithi esiyigwaza ngomkhonto. Uyazi isiZulu siye sithi kushaywa edonsayo, and yabo manje kushaywa edonsayo. And inkomo edonsayo ayishaywa ngeyi-stranger, ishaywa ngabantu ebancedayo lenkomo most of the time. So that's why nalesisho sithi kushaywa edonsayo, hayi ngoba kutheni namanje abantu abancedakele ngenxa kaPhakela uMthakathi, ngenxa ye-march and march, ngenxa kaJacinta, namhlanje kushaya uPhakela uMthakathi. Chances are lento eyenzekayo kuPhakela uMthakathi izondlula yena kuJacinta. Siyophinde sibathole ipha abantu abayoba nesibindi esingaka sokwenza lento abayenzayo. Siyophinde sibathole.
because selokwaqala asikaze siyibone into enje endle emnyama idibene kanje ngento eyodwa abantu bame nje kwinto ababelieve kuyo. So are we saying, in other words, effort engaka izostainwa just by into eyi-one esingena proof yayo? I feel like mina unfair. We are unfair to Uphakela Umthakathi. We are unfair to March and March. We are unfair to ourselves. Because la silwa nomuntu obambe eqhaza enzima kabi. And ngendlela esenza ngayo siyayibulala yitho esicima lomlilo. Instead of sivuthise sithi if we were to choose between uRamaphosa and Uphakela Umthakathi sikhetha Uphakela Umthakathi because usibonisile kulamalanga lawa kade sinaye khona ukuthi umsebenzi uyawushaya, umsebenzi uyawenza futhi umsebenzi uyazimisela. So angifuni mina sididwe yama-video esiwabonayo nama-comments esiwabonayo kube ngathi wonke umuntu uthi Uphakela Umthakathi usithengisile. Uphakela Umthakathi uperfect? No, akekho perfect. No one is perfect, but leyo nto leyisho ukuthi kumele sibuyumva because manje into enzakalayo izitha sijabule. Wonke umuntu ujabule because kuyabonakala ukuthi le crack ekudala beyifuna isiyaphuma manje iyenzeka. Of which I don't think ukuthi into right leyo because once kwabulaleka le momentum ebuildekile already kuzoba nzima ukuthi siphinde sibuyele laphana. Into enabantu abaningi ayidlali once kwamosheka kayi-one kunzima ukuthi kuphinde kubuye. Angikubuza nje umbuzo oyi-one. Ever since 1994 yiphi political party eyabuildwa yaba strong yawa yaphinde yaba strong? Ayikho. Ungahamba ulando wonke umlando ayikho political party eke yavuka zonke mazishone phansi aziphindi ziye phezulu. So nathi sikuleyo risk yokuthi once sawucima lomlilo akekho umuntu ophinda abe kule momentum imatch and match ekade kuwo from now on kuyaphambili. And kuzobe ngathi the greatest cause yalento was Uphakela Umthakathi meeting the president, and it was not. Kumele lana sindlule lento noma kuthiwa iyasibotharisha masi-analyze siyamukele ukuthi we believe kwinkokheli zethu because ayikho inkokheli esavumile ukuthi ukhona obuke ngathi uthengisiwe. So asikwazi ukulalelana sisodwa la phansi singazona iy'nkokheli. Kumele silalela abantu abaphezulu sibeze bathini bona. If uJacinta akasho that means ayikho into eyenzekile. Kuyoze kube uJacinta oshoyo because one thing I'm sure ngayo is that as much as enemy yethu ku-government, there are people ku-government abangayilika la information if yenzekile beyilike to Jacinta so that isiyazi. So asibhiliveni kwi-leadership yethu sike sime ngale